Uye ubhuti lo besikhuluma ngaye. Uyena lo baba wakho ngicabanga. Awu ma songazofihlele umuntu ola Cha eduzane. ukuthi wangihlukumeza kanzima kabi. Umuntu ola kamakhelwane pho. Wangihlukumeza mina. Awu cha ma unesono nje. Unyaka emingaka umuntu ehlezi ngikhuluma nivimbana endleleni. Wangihlukumeza. Ukungihlebela nje kusho ukuthi nangu ubaba wakho nje kuphela lo muntu Uyazi ngudlana. Uye ubhuti lo besikhuluma ngaye. Uyena lo baba wakho ngicabanga. Awu ma songazofihlele umuntu ola eduzane. Cha ukuthi wangihlukumeza kanzima kabi. Umuntu ola kamakhelwane pho. Wangihlukumeza mina. Awu cha ma unesono nje. Unyaka emingaka umuntu ehlezi ngikhuluma nivimbana endleleni. Wangihlukumeza. Ukungihlebela nje kusho ukuthi nangu ubaba wakho nje kuphela lo muntu uyazi ngudlana. Ufile manje. Sengizophila phela ngoba sengimtholile ubaba. Wena usho awumuntu osifazane. Wena ubona ukuthi ingane yakho le wena. Kanjani ungifihlela ungangitshelanga? Uzokwazi kanjani? Uzubone ngempela ubaba wakho uthi uDomorozo wengabothoka kola lo nguthi wena ingane yakho wena. Alichazele mina mhlambe ke. Ilabekashana kamenza phuzu umlaza ngamevane nabendlondle nophaphe kanda sibingelele kwifundezo zethu zonke khona eNingizimu Afrika le Black Life TV igama lohlelo ke angimazi baba igama lami King Sichaka ngolapha kaluqa sinawe nje la ohleleni sizozwa ukuthi abantu siyabalekelela yini ukuthola obaba noma ke mhlambe ke ubudlelwane babo nobaba baba kuyalunga yini sazi ke sizozwa ke masixoxa nabo sawubona sisi. Awu sawubona. Kunjani? Siyaphila njani? Sikhona ngane ukuthi ubani? Ukhuluma noSipho sethu wasendani. Sipho sethu. Yebo. Okay. Ngana kwethu sicela ngodaba lakho nawe mazi baba. Angimazi ubaba and lento isengidla cause seku 23 years manje umama ngimbuza uvela ngitshela ukuthi inja le yayingihlukumeza isilwane nje ubaba wakho akafuni ukungitshela okunye nokunye. Kwenzakalani? Manje sengifuna phela ukulungisa impilo yami cause kuyabheda akuhlangani ngiyazama amatoho angiwatholi mangiyana kubantu ababonayo abangitshela ukuthi kumele ngiyokwenzela izinto zakubo baba. So uma wakho nabo abanye abantwana noma uwe wedwa? Mina ngedwa khona kuma. Okhona. So nje uma wakho makhulu indaba kababa kangena wena unawo kodwa umkhondo uthi ubaba ungakuphi ke at least? Angazi lutho ngobaba into nje angiphendula ngayo uvela athi nje yinja kabi le isilwane akumele umazi. Uyakhuluma bakhona abantu bakubo kwamama mhlawumbe abanye ongakhuluma nabo nixoxisana la? Ngiyakhuluma nosisi bakhe bangitshela ukuthi abazi lutho indaba zakhe uyayifihla so angazi nami manje ukuthi ngizokwenza njani. Uzoyithini lana? Umuntu onjani makho umuntu olwayo umuntu enixoxa naye kahle nizwana uyawehlisa umoya noma mhlambe nje sidlamlile. Unolaka nje umuntu nje ohlezi phezulu so ngize ngabona ukuthi uma ngabe ngiqhubeka ngilokho ngimbuza endlini sisodwa uzogcina mhlambe engilimaza or something. Mhlambe wena esikoleni wahamba wafika esikoleni ngihambe ngagcina ka grade 10 because manje kunezinto ezenzakalayo and sengize ngihamba nabo sisibakho ma siye ebantwini sibheke ukuthi kanti inkinga ikuphi kwavela ukuthi kahle kahle kunezinto ekumele ngiyozenzelwa kubo baba. Baba. Manje unabudlelwane nalowo baba okhulunywa ngaye awazi lutho nawe nje ziyaduma nje. Angazi lutho ngaye nje lutho. Yo. Ikushuthi nje manje sebenzisa isibongo sika mama. Yebo ngisebenzisa isibongo samama. Kanza kwethu akukho okunye singakwenza ukuthi mhlambe simthole uma siza ukuthi masikhuluma naye thina uzokwazi nosilalela. Into ekhona ngabazali isikhathi esiningi banezinto bona abazaziyo eziyimfihlo ezenza ukuthi noma ngathiwa ubabuza ini baqale nje babe nokulwa nani kodwa Okay nganza ukuthi siphinde singamukeleke once again la ohlelweni lethu libizwa ukuthi angimazi baba siyazi ukuthi esigabeni sokuqala sikhulumile nendodakazi kwavela ukuthi ziningi izinto ezidinga uma ukuze sikwazi ukuzwa kahle sonke isitori sibingelele kuqala uma sawubona. Ninja. Hayi sekhona sondeza nje kancane mic emlonyeni wakho bezokuzwa nabo sithebulayo. Yebo kuyaphila nami. Ubani uma? Thokozo wasendani. Okay. Undodakazi. Ingane yami yebo. Alright. Ndodakazi mhlawumbe uchaza lo mala ukuthi kungani mhlambe ekhona la umbizelela kuma camera njengoba kunje.
Ma, into engikubizele yona la ukuthi ngizocela lento engihlezi ngikucela yona ukuthi ngicela ukwazi ubaba ukuthi ubani wakabani. At least ke ngazi igama ngoba phela kuningi manje nawe uyazi wakutshela umamkhulu ukuthi sile ebantwini ngoba bengigula ngekho right nasesikoleni kwenzeka lezi zinto ebezenzeka. Wakutshela ukuthi kuthiwe kudingeka ukuthi ngiyokwenzela izinto zakababa. So ngize ngacela ngize ngabhalela la ukuthi bengilekelele ukuthi ngikwazi ukuthi uzungitshela ukuthi ubani ubaba. Imake wekanyama usungaze uzongiletha emakhamereni ufuna ukwazi ubaba wakho. Yebo ma ngifuna ukwazi ubaba. Ungekwazi ukungicela nje insayidini. Ngihlezi ngikhuluma nawe manje ekhaya wena awungiphendula Uyazi ukuthi ubaba wakho angihlukumeza kanjani mina? Ma ngiyakuvuma lokho kodwa manje impilo yami mina iyashabalala manje ngenxa yezimpi zenu mina engahlangana. Angihlangani phela mina manje inkinga zenu mina ngifuna ukwazi ubaba ngifuna ukulungisa impilo yami. Yazi ubaba wakho indlela angihlukumeza ngayo mina. Wakuhlukumeza ma kodwa mina ngicabangela. Uyambona lo wasenext door wasekhaya. Uyangicabangela ma. Yazi waqonywa naye wathi wajola naye. Uyangicabangela mina. Wena uhlukumeza ngayiphi indlela? Ma yini elungayo empilweni yami? Yini enginayo mina empilweni yami? Wena uyamazi ubaba wengane kodwa ufuna ingane ixhumane naye. Ngiyamazi ukuthi uyanginyanyisa nje lo doti wendoda. Kodwa ke Mina uyazi ukuthi ubaba wakho uyamazi kwayiwena? Kanti ubani ma ngitshele ma ukuthi ubani khona ngizomazi. Abumazi. Ubani? manje ngempela mhlawumbe ngifuna ukuthola la singali nje sehlisa umoya njengomzali. Uma ingane kuwe ekhaya lithi kunezinto eshoda ngazo ebona ngathi ayilungi empilweni kuba nakuzweni. Angifuni ukuthi angi-understand lo ukuthi wahlukumeza ngoba ngangingekho ngazi ukuthi wahlukumezwa yini. Kodwa sengifuna ukubuka ukuthi enganeni akuzweli yini uma ikhala ngezinto ezithile engahambi kahle empilweni eyidinga into ukuthi wena ungenelele ukhiye wazo kuwe. Ayikho into engingamenzeli yona umntanami lo. Ayikho into engingamenzeli yona. But uyashoda uthe uyashoda na. Ushoda ngani? Yini ushoda ngani? Wakutshela nje umamkhulu ukuthi kunezinto ekumele ngiyozenzela kubo baba ukuze impilo yami izoqonda. Angisebenzi ngihlele ekhaya. Yonke into ngiyicela kuwe ngimdala ngimngaka. Awusho ma ukhona umuntu okuthula uthando maze mabuye lo sikhuluma ngaye la. Kodwa ukuhlukumeza. Luthanda ubaba wakho. Uyambona uthando ngijwayele ukuthi ngikhulume naye. Eyinsuku nje mengihlangana naye. Uyena ubaba wakho ke lo cabanga. Kodwa ma umuntu ola eduzane ungaze ungifihlele yonke leminyaka. Angifuni ukuthi uzwane naye mina. Kodwa phela ma mina angenza ngalutho cabangela impilo yami. Ukuthi uyanginyanyisa uyabona noma wakhe wangihlukumeza kabo manje. Kodwa mina ma ngangikuphi ngaleso sikhathi leso. Mina ngazi ngahlukumezeka mina. Manje ukuhlukumezeka kwakho ukukhiphela kimi. Ufuna kuhlukumezeke mina ngiyingane yakho ungizali uyangithanda nje kodwa ungithanda. Mina ave ngikuthanda ngithi uyakwazi lokho. Akona ukungithanda kodwa ma lokho kwenzayo. Akona ngikhonzile mina. Akona ukungithanda ma lokho kwenzayo. Hey uyabona nje kwalo baba wakho nima ngase kuthi uyaqhamuka lamanje angifuni lutho ngawe mina. Angikudingi ukuthi usondelane naye. Kodwa ma lento yenza ukungihlukumeza ukungibulala ngiphile. Mana ke makulezi izinto othi wahlukumezeka ngazo wahambela mhlawumbe izinto zoma-counseling nokuthi ulungise mhlawumbe. Because into engiyibuka nje mina ngathi ngahlukumeza kwayimina. Yes wahlukumezeka ngiyavuma but wathola usizo na. Angikaze ngilithole. Uyabona kodwa ukuthi usesikhathi usizo liyadinga so that uzokwazi ukweza izinto ukuhlukumezeka kwami sekuhlukumezeka nengane yami. Sengisho wena ke qobo kasemiyeke umntwana ngoba njengamanje already umntwana usobishini through you. So usizo walithola noma ulitholanga uthi awulithola. Angithola ngifuthi ave ngilidinga. Ulidinga. Yeah. Ngoba lento uyayizwa isilonda. Ngoba kwayimini iyangilimaza kwayimini. Kodwa uyakubona ukubaleka kwakho ukuthi aze sibongo neduze kababa wakhe. Ngiyakubona kona kodwa manje angimfisi lo muntu eduze kwethu empilweni yethu angimfisi. Okay, mhlawumbe ake sixoxa ngezikhathi ezimnandi. Siyeke le mhlumu ngihlangana nomuntu wakho neqala ukubona nabonana lapha. Mnandi qela. Ngangidakwa phela mina. Yeah. Sahlangana ematshwaleni. Nibuhlaba. Too blind. Ngiyabona Nkunzi. Blind. Hey. Kwasho ukuthi ke manje sesizodlana ke kwadlena kanjalo. Bavele ngamitha first day sihlangana nje. Awuyinkunzi. Uyinkunzi kakhulu. Wayedlana. Unango yena ke loyo uyinkunzi loyo. Hayi uyinkunzi. Phela first time efika nje qhu. Kodwa futhi ngamfihlela nje ukuthi ingane yakhe. Waseqala nakwazi umvezela ukuthi umuthi. Yena wayazi cabanga. Ngoba namanje usayifuna ingane. Ngiyaqolisa wengane yami ngizwe. Kulungile mama ngizosizakala mina ngithola ubaba anginankinga.
Angikuzondi ubaba wakho ngisakuthanda. enjalo. Mina ngifuna ubaba kuze uyazi ngenzele ukuthi ubaba izinto wakho ekumele ukuthi ngenzele zona. asisebenzana twa Noma ngabe akanalutho ma Kodwa phela- umzali ekugcineni ngiyamdinga. Now walala naye engasebenzi mos, not like wayesebenza ekuqaleni esebenza ekuqaleni. ngamgabhe engasanamali. Ha. Manje ngoba wamgabha engasenamali ubona ukuthi nengane izomgabha oba kanamali. Eyi Nkosi yami bakithi. Kapha isinqumo sakho angabe isinqumo sengane ufile ngathi udinga umuntu osebenzayo nomphela. Imisebenzi akusiyona yethu asiyiphathele yona. Njengoba sila namhlanje wavuka kusasa ukhona omunye kulesi sihlalo. So akusho ukuthi umuntu enginengane naye sekufuna aphike ukuthi ubaba wengane njengoba sengisukile. Eyi ukuthi wangingahlukumezeka ngaloya mfana. Sisathandana kahle kwakumnandi impela Yeah. kumnandi. Wangihlukumeza yabona nje esayiqome umakhelwane nokuphiwa ngavele ngezwe ukuthi hawu Nkosi yami lapho ngimithi ngaleso sikhathi Sure. ngathi nje mengizala lengane le angihlangani ukuthi ibuseduze kwami. Mana-ke ma, kodwa into esicela ukuyenza manje asimthole ubhoti lo. Wonke into ofuna ukuyisho Mara sipina sinamukeleke ohlelweni lena olubeza ukuthi ngimazi ubaba la kwe-Black Light TV igama lami Kingstone ngokaluqa. Sikhulumeleke lapha esigabeni sethu esedlule saveza-ke izinto ezahlukahlukene okuveza kuma ukuthi nesinqanda mathe sakhe abathandana naso kudala singuyise wengane kodwa engafuni ukusibona. Sibonela ubhuti sawubona Asawoni njani bhuti? kanjani Yakhulu njani nsizwa? sekhona sewubani lo Kamula uthando yakwandlovisile. gatsheni boyabenyathi ebusoba ngomsombuluko mfowethu. Okay, ukhona omaziyo uphathi walaza amantombazane labo mama la Ile ntokazi lengaphesheya la abebuka kabuhlungu kanjena nje. Hawu, afuna ungibona. Khona udaba olungaphelanga. Khona isidaba engaphelanga. Hawu, Khona yes. la kwaqala khona. Wathi isidaba lethi alihambe lingapheli. Ungapheli. Mam, uye ubhuti lo besikhuluma ngaye. Uyena lo baba wakho ngicabanga. Awu ma songazofihlele umuntu ola Cha iduzane. ukuthi wangihlukumeza kanzima kabi. Umuntu ola kamakhelwane pho. wangihlukumeza mina. Awu cha ma unesono nje. Minyaka emingaka umuntu ehlezi ngikhuluma nivimbana endleleni. Wangihlukumeza. Ukungihlebela nje ukusho ukuthi nangu ubaba wakho nje kuphela Wena lo bhuti muntu uyazi ukuthi unengane? Ngithi ngiyaphupha. Khuluma ndoda. Hawu ya. Khuluma ndoda. Hayibo. Ingane yami ngempela lesingaka. Ndodakazi. Yebo baba. Hayibo. Yebo mina Mina impela. ngikaze ngithande nje ukuthi nizinazana. Iqiniso, awunalo iqiniso. Awu, ufihle ingane yami zibe ngaka. Manini nganza ukuthi Hayibo. usisi la uthe Ngahlukumeza kakhulu mina. yini akuhlukumeza ngakho Ngaye. mhlawumbe esekhona Kwakusamnandi sisathandana. Uyakhumbula? Sathandana kwamnandi. Uyabona sejoyana nomakhelwane ila ngabona khona ukuthi hayi yabo lapho. Wangivele wawubukisa ngami emphakathini. Lapho ngimithi akazi ukuthi ngimithi ingane yakhe. awumtshela ngani ukuthi umithi ngane noma kusele sozizathu Kwama wakhe kwayena engangidingwa yena kuma wakhe ke futhi. Mane no Kodwa kwazi umbono usisi umuntu mhlawumbe ongakholisana naye ongaqhubeka naye nempilo mhlawumbe. Hayi, umbona wena ngane yakwethu. Kwasho ukuthi umfundisilo into begijimisa kakhulu imali. Ngoba ngambona ukuthi isa right ngisebenza kahle. And ushilo ukuthi awusasebenzi. Awathi hayi yena. Manje ngangizomenzani mina ngiyingane yami ngiyakwazi uku-afforda mina. Zomenzani engasebenzi. Kulungile, kulungile. Okay, nangu baba wakho ngiyacabangela ngiyacabangela. Ukhulile phela manje umdala awusuyakwazi ukuyidisa. Musukwenza ngale ndlela owenza ngayo. Ngicabangele nami. Ngicabangele nami. Ndodakazi. Mina 23 baba. Ube igama lakho. Ngusiphosethu. Awazi ngisho igama lengane yakho cabanga. Bakhulu. Unjani kanti wena? Kodwa ma Okay kahle kahle ke usho ukuthi ngiyaxolisa. Kodwa angiliboni iphutha futhi ke kodwa ke. Bona vele iphutha thatha. Ngilibona iphutha mina. ngeke ulibone vele mayiphutha ngoba vele wena awenze lutho empilweni yakho right. Right wena empilweni.
Kodwa into oyenza kanjani into ebuhlungu kanje kumina? Uyazi yisena kanje ngane. Ngane yami. Iminyaka emingaka Ma ubuthuleleni so kulesi sikhathi wazi ukuthi kunezinto babekumela Ngalutho. ngazi isibongo sami lokho mhlawumbe bekuzowenza umehluko. Ugatsheni kuyabenyaka. Okay, usuthathile isibongo, angithi usibona isibongo. Thatha isibongo ke leso ke. Uzoyenzani? Uzoyenzelani? Uzoyenza into isiko lakho lesekhaya kogatsheni. Uyibo. Kumele ngenze njani? Njengoba phela uzokwenzela sami Kulungile ma Engane angithi yathiwa ngifuna kwayena. ukuqaqeka into zami. Kulungile ma angangenzela. zifasoba into zakho zizeyiqaqeza Wena manje ongafuna ungitshela isibongo sami. Logatsheni laba ugatsheni abakhulu. Awunjani yazi angithini sanize ngizongifaka kwamakhamera guyzini ukube ma wakhuluma iqiniso kwasekuqaleni ngaba yikho yonke lento wangeke uzuze kumakhamera ntanami yebo baba sorry nangitatakho nangibabakho thatha bothi uzokwenzelani mina sengikufundise kakhulisa iminyaka emingaka omncane ukukhuliswa yimina lo kodwa ma ungibulalile ngiphila ukube wangitshela babami ukuthi ubani ngabe ufile manje sengizophila ngoba sengimtholile ubaba usho awumuntu osifazana wona ubona ukuthi ingane yakho le wena kanjani ungifihlela ungangitshelanga bezokwazi uzubone ngempela ubaba ukuthi uDemorozo wangabothi okokola lo nguthi wena ingane yakho wena Angichazele mina mhlawumbe ke benzoyithola kahle yonke lento njengamanje siyafika esivumelaneni sokuthi wena ma uthi uye ubaba womntwana lo sengifuna ukuthola ukuthi uyamvumela umntwana bese duze kayise noma usaqhubeka nalento uthi cha mina usumdala nganyama ngezwe yebo baba sokukwena ukuthi uyayidecide ukuthi wenze njani kodwa nangoyihle ngiyabonga ntanami nangibaba wakho ugatsheni uNdlovu babenyathi ntanami tapele uma uthi uyamthatha ubaba wakho kodwa kanatwa ulungile ngenalutho ulungile awu musukufaka umoya omubi kanje ngane mana ke baba esizwe kuwe bhuti wena ngokwakho nanye ingane ngaphandle lotho anginayo ingane mntakababa anginayo ngiyaqala kuyangithokozisa undodakazi ndodakazi ngani yona kuphela le Awu. kodwa ngimfihlela amabomu ngoba awu uyothokaza acisha aquleke uma awu uthi mhlawumbe nogogo wayo ngibona yamazi kuhlukumeza bungafuni nokuthi vashela ugogo ngibona kuhlukumeza kwami lokho wakuhlukumeza ngani uma yini ayenza kuwena ngoba wena besikuthande wena uthi uthanda imali uzokuthanda yini ugogo wakhona uzokuthanda ndodakazi wethi mesebenza unango kwakhe angafuni ukuthi eze la kumina meholile imali lento kuwena usacabanga nje nempilo yengane cabanga imali Okay ngazathi kubalekile ukuthi final engane simtholile ubaba ndodakazi into engicelayo ke iyodwa ukuthi sizwe amazwi akho sisi wena uyakwamukela konke lokho kwenzakala njengamanje mina engithanda ukusho nje ukuthi ngiyabonga kakhulu baba ngokuthi ningisize ngikwazi ukukhuluma nomama ngoba ekugcineni sengize ngamthola ubabami mhlambe into zami sezizolunga kuzokhanya enye into engifuna uqaphele noyazi njengoba nje ukhula wena right ukanje uwena kuphela ongakwazi ukushintsha impilo kwamama wakho nakababa wakho ngokwenzana ngokumela lezi ibongo zombili ngokuhlakana yonke into yenzayo uqaphela ukuthi awuwenza amaphutha abawenzile so that kusasa ungabuhle lesithangameni samakhamera nje ukhuluma into efana nalezi kuba ukuthi into zakho ze-past uyayilungisa before ifike kubantwana bakho bezokhula bengebafane nabo ngizokwenza kanjalo sibonga kakhulu ithuba sibonga isikhathi sithemba ukuthi nithoza uhlelo lamhlanje siphinde sibonana kokuzayo sale kahle Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu akathande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy It's the Black Life TV.